Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ubisi. Ubisi ephusheni luvamise ukuhlanganiswa nobungane, ukunakekelwa kanye nempilo. Kuyinto ehlotshaniswa nothando kanye nokuthuthuka. Uma uphupha ubisi oluhlanzekile, lokhu kuvela njengophawu oluhle kakhulu. Kungenzeka ukuthi izinto zakho zizohamba kahle, uzothola impumelelo noma uthole uthando. Uma uphupha ukuphuza ubisi oluhlanzekile, lokhu kuvamise ukuchazwa njengokwamukela ubumnandi bokuphila. Kungasho ukuthi kukhona ukukhula empilweni yakho, kungaba emsebenzini, ebudlelwaneni, noma empilweni yakho kamoya. Kepha uma ubisi lingcolile ephusheni noma lungabukeki nje kahle, lokhu kungenzeka kube isixwayiso. Kungasho izinkinga empilweni yakho noma ukuthi udinga uqaphele abantu abakuzungezile. Ubisi oluchichimayo noma oluphuphumayo ephusheni lungasho umusa omkhulu, injabulo noma intokozo. Kodwa uma ubisi luchithekela phansi, kungabonisa ukulahlekelwa izinto ezibalulekile. Ngamafuphi, ukuphupha ubisi kungachaza ubuhle, umusa, impilo noma isixwayiso. Siyabonga, nisale kahle.